Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this team and it's going to dissemble. Voice yami ngeflu guys ngiyaxolisa. Yazi sikhona lento yami le yokuthi ngibe nomoya ngathi yabo ngiyaprofeta ukuthi phela manje angikhokheli ngiyadlala we guys na into esizoyixoxa ave sazowaqamba amanga utirelo ngaze ngamzwela yabo lento ade kuyo ku-season 2 usekuyo-ke manje ukuthi manje le eyenzeka ku-season 3 isi-different. uTirelo uzitshelile yamshaya lento wazitshela ukuthi kuSibindi yena uspecial ukuSibindi yena ubest because makufike indaba ephatha Amahle sizwe ngayiqala ukuthi Amahle akalona itshitshi fine mase Amahle esehambe kuyovelwa kubo nange uTirelo esethi yena incwadi yafika kodwa kwi-TV show kukhulunywe nge-phone call kwakhulunywa nange-SMS yena usethi incwadi beyikhona because ilobolo phela kubikwa ngencwadi ukuthi khona abantu abazoza ngazi use-KZN kwenziwa njalo because leyo ncwadi leyo iyagcinwa ngoba leyo ncwadi leyo ifanele izohamba kanye nalokho kwesibili ukuthi sebefikile kabantu osekubufakazi ukuthi ngempela bekulotsholwa. uTirelo ke after sekiwe ka Amahle une live video abayaziyo bayibonile la athi khona kubo bamnqabelile. Ngisazoyobheka lapha kwezingane ezisithemba ukuthi kubo bamnqabele ngempela yini. Yabo ngoba echaza uTirelo izinto ayikhulumayo uzokhuluma izinto ezingashayisani ezingalingani njengoba yenza na ku-season 2. Ku-season 2 benzani ubeshilda uMpumelelo ebe amanga kaMpumelelo ebevela kungaseyo futhi into efihlekile ukuthi uMpumelelo unjani. Sizwaphi futhi manje even uTirelo mayehleli abo bathi bona babona ukuphithizela kwaTirelo ukuthi ku-serious kahle abakhulumi ngokuthi ubhuti wabo u-serious bathi uTirelo uphithizela kakhulu so ngiyaxolisa egazi ukuthi kube ngihle kanje manje nayi into engifuna ukunitshela ukuthi uTirelo amanga azomphatha kanjani. Amahle kubo ukujola kwakhe noSibindi ubekufihlile kubo naku-social media ngenxa yokuthi mhlambe kubo kungenzeka ukuthi akwenzeki akuwona lo mndeni ongavele uvele ku-Instagram ushaya ama-challenge omjolo. Manje ngoba sekuvelile uTirelo Amahle usazoveza ukuthi yena-ke noSibindi bajola kanjani yena noSibindi sebehambe bathini and leyo nto uTirelo izomshaya yingakho echaza ngokuthi yena kahle bekuzoqalwa kuyo ngoba yena unale competition abanayo nomuntu osendelane noSibindi. Into futhi eyamenza ukuthi ehambe yobhala ukuthi halala kumamkhulu ebhala kuNosipho ingoba wayesazi ukuthi kuNosipho indaba yakhe ngathi ayiyi phambili kulo uhluleka nokuvela. Kubhlungu ke guys fine uhluleka nokuvela kodwa into le ethi ilobolo incwadi ifikile engithi ufuna ukuveza ukuthi kahle usakule yanto emqondweni wakhe ukuthi yena uSibindi umazi kakhulu yena uspecial yena ubest. Kanti uSibindi sile ngokumbuka kwe-TV show nokuthi i-TV show ihamba ithini sibuka ukukhula kwakhe singamhlebela ukuthi unamanga mayethi sesimbuka ngokuba badala ke. Yabo manje Amahle usazodedela wakhe ama-files lawa wakhe ama-files ukuthi Amahle ubejole efihlile kubo manje ngoba sekuveliwe kubo uthi yena ekhaya kubo kade babesho ukuthi akaveza ukuthi ithini indaba nangu kumfana usefikile njengoba sebemazi lo mfana kaAmahle kubo uAmahle usazoveza izithombe aqale phansi uTirelo found out kungasafani nalokho kuthiwa wakuthola efonini ebusuku manje sebona ukuthi ngempela uSibindi ubela. Yabo lo yamngani kaTirelo owathi wena uqambela amanga aphinda ngawaphendula ama-calls akho yena mayesazoqhathanisa ukuthi hayibo kanti amanga azowaqamba manje ngoba eseqalile ethi nje incwadi ikhona why umseleki angayazi leyo ncwadi because uSibindi ngeke abhale incwadi yokuthi uzolobola without umseleko.
Ngiyabona laba babazindlela ade ekhuluma ngayo noMseleku, ngiyabona ukuthi yona phela girlfriend ikhuluma kanje inalokho. Kodwa nizwile uMseleku esethi vele wena awunankinga. Yey! Bekuthi angiscreame mina ngimemeze la ku-TV ngithi yo yenzeni ingane yabantu. Kusho ukuthini ukuthi awunankinga? Like ukuthi awunankinga uyatshelwa, uhlaliswa phansi kahle kahle. Uyatshelwa ukuthi akufanele ukuthi ureact ngoba uya-understand. Yo Tirelo, Amahle manje kuzoba ngathi uyamchomela, kanti uAmahle ubejola vele noSibindi efihlile. Njengoba lento mhlampe yokuthi uSibindi uzomlobola ubengayikholwa kahle, yagcina isiyenzekile. Manje lo mntwana lo usezoveza izinto ngokuthi vele uSibindi kubo bayamazi. Athini-ke uTirelo? Ngoba phela manje leyo ukuthi nje yena kahle kahle bekuwuye i-first choice or first wife obeqalwe kuye kubo banqaba, ingakho wahamba wayophuza kwakukhona incwadi. Mawulandela izingane zesithembu ayikho into eveza ukuthi uMseleku wazi incwadi ebhalelwe kubo kaTirelo. Ngolwami ulwazi-ke noma phela izinto ezingafani ngeke ibhalwe incwadi uMseleku engekho, ngoba phela uMseleku useke wayibhala lezi incwadi. Usene-experience ukuthi mawuzolobola ubhala incwadi enjani. La uMseleku noSibindi bekhuluma khona, bona bakhuluma nge-SMS nange-phone call. Kwayona futhi leyo phone call kuthiwe yenziwe uSibindi. Ngeke uSibindi kube ukuthi kuTirelo mayezolobola yena ubesesithatha leso nqumo yedwa eceleni. Ngesikhathi eyokhokhela le ntombazane enye athi walala naye isayintombi, wa-report uSibindi kuMseleku ukuze amsize. Why uSibindi ezodrafta incwadi yedwa-ke eyakaTirelo? Because kwi-conversation enoSibindi noTirelo noMseleku ayikho into eveza ukuthi uMseleku uyazi ngencwadi ebhaliwe. We guys, ubani ongamhlebela emtshela ukuthi kwizingane zesithembu abangani bakaSibindi abakhombise ukuthi bafuna uTirelo abe u-first wife? If leyo nto izomenza mhlampe azizwe kangconywana, abangani bakaSibindi. Lapho akekho wrong ndawo. Uhlolo ukuthi nje lo mfana lo wakhe ngisho ngazama ukuthi amenze muhle uzoziveza yena ukuthi unjani. Namanje esikhathini sokuthi akafile izinto ayifilayo because kunomali ukugowa, uzothi kahle kahle kubo kunencwadi. Kubo banqaba incwadi bavuma ukuthi akabe kwi-TV show eyohlala ematafuleni nobaba uMseleku ezogcina sekhushukela umoya ethi lalelani la. Kubo bavuma ukuthi akehle inyuka kuzolobu kuthiwa phela yena baby mama kaSibindi njengamanje, ngoba abanye sebethu yi-side chick because uzobe vela ku-TV show kodwa ilobola abalifuni. Kubo banqaba ukuthi hayi bandla ave sizowaqamba mangamanye, ngoba le ngane le yena isithole inkululeko yokuthi iveze umjolo. Kahle kahle lo uyajola noma eselotsholiwe-ke sizwa njalo ngoku-TV show. Ima yena esezojola ngokuvumelekile, ma esezojolwa engasafihli. Yabona nje njengoba uTirelo enamavidiyo enezithombe ko-Instagram nako-TikTok ama-challenge, no Amahle usezokwenza leyo nto. And uTirelo yena izomlimaza ngoba vele eyaSibindi ibimlimaza na-before. Yingakho na-season 2 ebezenza ngathi yena othandwa kakhulu kulesithembu somjolo. Manje usezomangala esebona uSibindi ebizwa lapha kumanye ama-challenge omjolo esebenza no-Amahle. Ayikho futhi into yokuthi lona uzomkhuluma kanjani enze sengathi hlampe yabo uSibindi akamboni kanjalo. Yabo imihethile le ngoba uyabona ukuthi hayibo uSibindi ushuthi uyaqala ukusho into ukuthi ayenze, ngoba wathi uSibindi kwenye interview lo esizombona yilo wazomlobola, lo esesizombona manje. Ikhona-ke enye ividiyo uSibindi eyekulela sonto, angazi uma kwakuyilona yini la Amahle. Manje sesiwona kunencwadi ebhalwe uSibindi noMseleku yayakaTirelo bathi abafuni banqaba. Wase wahamba wayophuza ngaleso sizathu sokuthi kubo sebemnqabelile. Manje uMseleku yindaba athi kuye wena unankinga.
Yimbi kodwa lento abayenzayo, sesikhuluma iqiniso, yimbi ngokuthini futhi abantu abafanayo abenza lokhu yibo laba buye bekhulume ngobaby mama kabi. Yena ubaba uMseleka emdala uye lo Jesu, ngize ngikhulume ngendlela engahloniphi, ngiyaxolisa. Yimbi into yokuthi obhuti nomalume nobaba badala isimo esidalwe yibo beyiqhelisa, because uzwe kunalezi nkulumo zokuthi baby mama 1 2 3 yibo baba uMseleka abakulawo ma-conversation, kodwa yibo futhi ngoba nangu uSibindi iy'ngane uqale ngazo usegijima uyolobola kwenye indawo. Sizothini-ke? Sibuka i-TV show, sibuka i-TV show, sixoxa ngesikubonile. Isazomphatha kabi into yokuthi usezobona kuthiwa nangu. And uyabona ukuthi izinto ey'shiwo uSibindi zishiwo abantu, uTirela akayifuni kahle because kuye uSibindi uwumuntu lo esingamqondi ukuthi unjani. Yena umazi ngeyakhe indlela, akamazi ngale ndlela abambuka ngayo kubo. Season 2 yila wayesekhulumela khona iSithembu uTirela engakabi unkosikazi wakwiSithembu ngenxa yaSibindi. Namanje useqamba amanga ngoba akafuni kubukeka sengathi udlaliwe, akafuni kube ngathi kune-betrayal ekhona ngoba yena uya-understanda. uSibindi lapho wathi kwenye interview umuntu o-understanda iSithembu uyisigebengu, kwasho uSibindi. Ngizonifunela leyo interview wathi ayikekho umuntu wesifazane o-understanda iSithembu, uma kukhona othi uyasi-understanda uyisigebengu. Ngazathi ukuthathela blog ngoba akakakusiqali yena iSithembu. Manje mesezothiwa vele awunankinga, umntwana abantu usazowaqamba amanga, usazophinda aqamba amanye amanga. Usezoba namanga-ke manje kula ma-live video, aswazi ukuthi awani elobe echazela abantu engabe wenza izinto ezizomfakela imali, esebenzisa izinto la ezizombizela ama-brands. Vele abantu bamnakile ngoba ishow ikhona la ise-on. Season 3 vele kunakiwe ukuthi uyagowa kanjani. Yena ulobe ezofida leyo nto leyo engabe ubhizi nento ezomfakela imali. Hhayi, mantombazane kwesinye isikhathi azokhuphukeliswa ngumoya. Ziningi izinto angazenza ukuthi zimkhulise, ethole amanye ama-brands asebenze nawo. Hhayi lento yokuphendula abantu vele bazolokhu bemhleka bethi uyi-side chick, ngoba abantu bayamhleka. Vele abantu bazolokhu bethi uyini ngoba uyi-side chick, yena uzobe uzofida leyo nto. Noma utrenda lokhu, le-social media yimbi ngoba ibuye kwanza ucabange ngenye indlela. Utrenda lokhu engabe wenza izinto ezomsebenzisa nama-brands. Sengingena ukukhuluma-ke ey'bhabhayini.